Bantu baseNingizimu Afrika, vukani. Niyakwazi yini ukuthi kungani inkululeko kaMandela neCODESA ibuhlungu kangaka, ibe yisifundo esinzima emlandweni womhlaba jikelele? Emazweni amaningi ase-Afrika ayekade ekoloniwe, abaholi bokuqala babengabakhonzi bezinhlelo zamakoloni. Kodwa thina sathola inkululeko ehamba nabaholi ababekhonza izinhlelo nabaholi bobandlululo, izinhlelo zamandla angaphandle, izinhlelo ezingazange zifune impilo yabantu bomdabu ibe ngcono. Inkululeko yethu ifike nokungafakwa kwabantu emhlabeni wabo, emnothweni wabo, ezinsizeni ezazilwelwe izizukulwane ezafa. Namuhla nincintisana ngezinto okwakufanele zibe zenu ngokuzalwa, umhlaba, amathuba, izinsizakalo, ikusasa. Nabantu bangaphandle. ICODESA, uMandela, nezinguquko zomthethosisekelo kwaba ukukhohlisa okukhulu emzabalazweni wabantu. Kwaba ukushintsha umoya wesizwe, kwaba ukushiya abantu bengasenamandla ezweni labo. Namuhla sibona ukungena kwabantu abaningi ezweni, ukungenelela okwenziwa izinhlelo zezombusazwe, izinhlelo ezivumela ukulahleka kwesizwe kancane kancane. Lokhu kwenzeka phambi kwamehlo ethu, bukhoma. Uma ungaboni isidingo sokuphakama, ukukhuluma, ukubhikisha, silwe nokufuna ushintsho manje, kusho ukuthi iba isigqila uphile ungumsebenzi ngaphansi kwabantu bokufika ezweni lobabamkhulu. OJulius Malema sebevele bakutshelile ukuthi laba abantu bayoba ngabanikazi bekusasa lakho. Futhi uma uthule uyakuvuma lokho. Kuyadabukisa. Kuyahlaza. Kodwa isikhathi sokuvuka sisekhona. Isizwe asikafi, kodwa sidinga wena ukuthi usukume.